Lezi indaba ze-1KZNTV usifundelo Thabani Maphumulo kubingelele mbukeli. Ake sibheke lezo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Ihlukene phakathi Indlunkulu Kazulu. Lingene enkantolo icala lika Zuma. Lihlehlile icala likaBonkosi Khanyile. Ihlukene phakathi Indlunkulu Kazulu njengoba izilo sezimbili emva kuba ngomgqibelo ebusuku umntwana uSimakade kaZwelithini engeniswe esibayeni ngokosiko lokugcotshwa kwenkosi esigodlweni sesilo saseNyokeni osuthu kwaNongoma. Umntwana uSimakade emva kwalolu siko uphume esekhulekelwa njengesilo samezulu yilabo abamisekayo. Lusalokhu luqhubeke njalo uqhekeke Indlunkulu Kazulu njengoba uhlangothi lweseka umntwana uSimakade kaZwelithini lumngenise esibayeni ngokosiko lokugcotshwa kwenkosi. Lolu siko belwenzeka esigodleni saseNyokeni ngempela sonto. Kwenzeka lokhu njengempela sonto esiya kuyo isilo uMisuzulu kaZwelithini osevunywa umengameli wezwe uSiramaphosa naye uzogcina usiko lokungeniswa esibayeni. Umntwana amandla kapheli Zulu wasengudweni uthi isigodlo saseNyokeni yilapho imicimbi eminingi yenziwa khona. Kulesi sigodlo isigodlo kumukelwa khona lapha izizwe zonke izokhonza zikaZulu. Lesi sigodlo ila kwenzelwa khona umkhosi weintombi. Ngoba umkhosi weintombi umthandazo akusiyona umcimbi. Kulesi sigodlo kwenzelwa khona umkhosi weshwamo ngenyanga kaZibandlela mayiqala nje mayigcwala inyanga khona nalokho kufanele nikuthathe bese kwenziwa umkhosi weshwamo Ihlukene inkosi ingene eshwameni ngesingisi the first fruit ninifundile. Lesi sigodlo ila inkatha kaZulu negunundu likaZulu likhona. Ngakho ke asikho esinye isigodlo okufanele senze le umsebenzi. Ngeke lesi sigodlo sithwale yonke imisebenzi yesizwe bese kuthiwa ikhona umuntu ogcotshela kwesinye isigodlo. Umdlalo lo ngamagama aqondile. Manje bayahlupha nalabeni babiza ngosolwazi bayabaphuphuzekisa abantu. Emva kokungena esibayeni umntwana uSimakade samakhosi kaZwelithini ube esekhulekelwa njengesilo samazulu yilabo abamesekayo kanti uphinde wethula nenkulumo yakhe eyibhekise esizweni. Ngoba nabo ubukhosi njengoba Indlunkulu ingibeke kubo ingibeke kulesi sihlalo esilikhuni kangaka ayingibekelanga ukuthanda ubukhazikhazi. Ubukhazikhazi vele kanginendaba nabo. Ngoba ingonyama ayisikhulisanga thina njengezingane zenkosi. Wena wendlu Isifundisile ukuthi phumani niye ngaphandle nihambe noyizamela. Ngizwile abanye bekhuluma makuna lo msindo khona lapha ekhaya emzini wamakhosi. Bethi lo kusho ukuthi uxakekile akahambi ngana ayosebenza. Mina nginezinto zami mina. Ngisebenzela ngincenge lutho lwamuntu. Umntwana umandla kapheli Zulu ephawula ngokuthi sekuzoba nezilo ezimbili uvele wayihlaba inhlali leyo njobe veze ukuthi umengameli wezwe uSiramaphosa kuningi akwenzile okuphambene. Asekuqeza iqakala akudeki izinqulo ngesizathu esithi ngaphambi kokuthi urecognize ngoba leligama lokurecognize indlela yokusebenza yaseNtshonalanga umongameli uqala ekhaya njengenkosana. Ithi njengomndeni efanele sithi usibanibani uyinkosana lapha ekhaya sizwe Zulu mukelana usibanibani njengenkosana ebese kuba yithi futhi esibhala incwadi ethi mongameli sicela lona umazi njengenkosana lapha ekhaya nenkosana kaZulu. Uma kuyenzeka ngalokho usuku usazenzela nje uma angaxoxela umongameli samcela nje ukuthi ayisicela usinikeze umbiko wethimba lakho leli lalizokuthi lisihlanganise sithelana amanzi asikaze siwuthole nakho lokho ukuthi ambize ngonyama sakuzwe emaphepheni njengabantu bonke. Abezokuphepha bebephume ngomningi bawo uzogcina uzinzo kulomcimbi obuqhubeka esigodleni eNyokeni kanti lo mcimbi ubuhanjelwe abasondelene neNdlunkulu kuphela. Abesindaba bebengavunyelwa ukuthwebula ngesikhathi umntwana uSimakade esengeniswa esibayeni ukugcina usiko. Lingene enkantolo ezokubuyekezwa kwamacala kuleli Supreme Court of Appeal icala elifakwe wabe ngumongameli wezwe kuleli Zuma kanye nokhomishana wezamajele uArthur Fraser njengoba befuna kubuyekezwa isinqumo senkantolo eyathi ukukhishwa kwaZuma ejele ngoshwele kwangekho emthethweni. Iziko lezindaba le-1KZNTV lixoxisana nomhlaziyi wezepolitiki ozimele ukubheka izinhlangothi zonke ezithintekayo kulolu daba nokuthi uthini umthetho esimeni esinjena.
Sikhulume nomhlaziyi wezomthetho ozimele uMpumelelo Zikalala ukubheka icala elifakwe owabe engumengameli kuleli uJacob Zuma lokubuyekezwa kwesinqumo sakhe sokuthi wakhishwa ngokungemthetho ngoshwele. uZikalala uchaza ngomthetho we-Correctional Services Act. Kune-parole ejwayelekile, kunento abazoyibiza nge-medical parole. La kuthiwa khona isasa ukuthi uphume ngaphandle kwasejele isigqoko sakho ungakasiqedi ingenxa yokuthi ngeke usugula ngayo kule such way ukuthi ama-facilities angaphakathi ejele akakwazi ukuthi akwamukele kahle. So on that basis bese kuthiwa hayi ngcono ugulele ekhaya khona makuthiwa uyadlula emhlabeni udlule ngendlela enesizotha engeke ize kubangela inkinga noma still usazohlonipheka kuyona ngoba noma ngabe kuthiwa umuntu ubizwa ngasiboshwa noma ukhona within i-Correctional Services Center at the end of the day kusafanele ahlonishwe isiqu sakhe njengomuntu. So in this case into abakhala ngayo bathi uCommissioner wayithola i-report evela from medical parole board ithi cha ningamkhiphi indlela esinazo esikwazi ukuthi sinyange ngazo abantu la ngaphakathi ejele ezi-adequate enough ungakwazi ukuthi ahlale aqhubeka asebenze isigqibo sakhe size sifike kwinyanga ka-15 noma esi-12 lo agojwele yona. Kodwa besethi uCommissioner mina ngizosebenzisa amandla ami yimina engiyi-final decision maker la ngikhona ngiyamkhipha ngithi akahambe ayogulela ngaphandle. uZikalala uthi into okuphikisana ngayo enkantolo eyokuthi ukhomishana wamajele uArthur Fraser wayenalo yini ilungelo lokukhipha uZuma ngoshwele. Kukhona abazothi cha ubengenawo amandla akho khipha umuntu kakhulukazi nge-medical parole board ase-dependent section in-medical report evela from ama-medical experts ithini if ikuphikisa lo then akakwazi yena engayitholanga nge-report independent yokuguqula ngoba usuke ngeyona i-expert mase kuza ey'ntweni zaka-medicine noma ezi-medical. So yiko-ke bekhona kodwa ngokubona kwami angikholwa ukuthi inkantolo izothi mnumzane uZuma aphindela ngaphakathi ejele. Ingasithatha isinqumo ithi mnumzane uFraser isinqumo sithathile ukuthi umkhiphi besi-wrong kodwa ngeke simpanishe lo muntu ngithanda ukumbiza nge-innocent applicant ngoba kuyena uyithathele isinqumo wahlala phansi wathi ngiyasidecidela ngingedwa ukuthi this is what must happen. Sithathe umuntu ukuthi the fact ukuthi usithathe wrong asikwazi ukuthi umuntu uzohlukumezeka kubo former president. So inkantolo engathi mnumzane uFraser isinqumo sakho se-wrong kodwa mnumzane uZuma angeke sikuphindise ejele ngoba kuyafana njengokuthi umuntu kade uyisiboshwa ngaphandle ngoba ubungenalo ilungelo likuyona noma kuphi la uthanda ukuya khona. Esephetha uZikalala uthe leli cala kumele libe isifundo kwezomthetho lokuthi ke bacabange ukubuyekezwa imigomo yokukhipha isiboshwa ngoshwele. Kungenzeka yini ukuthi i-Correctional Services Act ibhaleke kambi ekunikezeni abantu noma ukuchazeni ukuthi ama-powers of-commissioner ukuthatha i-decision aqala kuphi azaphele kuphi. Ama-powers of i-medical parole board advising i-commissioner aqala kuphi aphele kuphi. If it is not clear ngalo ukuthi fanele kwenzakaleni, this is a perfect opportunity la enkantolo engathi khona legislature ake nihambe niyobheka lo mthetho engikhuluma ngayo Correctional Services Act engathi khona nama-loopholes khona ake sibone ukuthi kuphi la usovala khona. Anyways size sifike kule Correctional Services Act esinawo njengamanje it has been amended by amakhesi akade ngena afana njengala. Case in mind efika ngamnumzane Shabir Sheikh ngesikhathi ephuma after ukuphuma kwakhe kubonakala ukuthi ama-loopholes ayikuphi ya-amend ukukhava lezo zinto ey'njalo kakhulukazi ukuchaza into njengama-terminal illness. So singabona nala kuthiwa cha sesifundile la ngendlela ngale case ehambe yaze yofika inkantolo. Ezindabeni ze-1KZNTV ku-Ayanda Dube. Usolwa ngokuzama ukubambezela ukuqula kwamacala abhekene nawo uBonkosi Khanyile lokho kuze ngemuva kokuba kubhuntshile ukuqala kokuqulwa kwamacala obekulendele ukuqala namuhla enkantolo yesifunda eThekwini nalapho ummeli wakhe eshaya ingwiji khwebu ethi kabasakulungela ukuqulwa kwalo ngenxa yokushintshwa kwabameli kanye nobufakazi obusha obubekwe phambi kwabo. Ekhuluma nezwe lezindaba uKhanyile usole kakhulu umbuso ngokumcindezela esisuka njengoba ethi uthatha isinqumo sokwengeza abameli ngenxa yokubona isindo secala. Leli cala lihlehlisela umhlazi 11 kwephezulu. Njengoba bekulindeleke ukuba kuqale ukuqulwa kwecala laloyo owabe ishoshovu seFizmas 4 uBonkosi Khanyile ummeli kaKhanyile uvezeke ukuthi ke ufisa ke leli cala lihlehliswe njengoba ke kunobufakazi noma ke ulwazi olusha ke oluqhamukile kuyena ngempela sonto angathanda ke ukuthi ke athole isikhathi sokuba ke alicubungule. Ngaphandle kwalokho ummeli uvezeke ukuthi ke uKhanyile usenxuseke ukuba ke angeze abanye ke abameli ngakho ucela ukuba le cala lihlehliswe.
Lokhu ke akuthokozelanga ke imantshi kanye ke nejaji njengoba ke likuvezile ukuthi ke basola ukuthi yena ke umfoka Khanyile uzama ke indlela zokuthi ke leli cala lingaqulwa ngesikhathi. uKhanyile ekhuluma neziko leindaba ukuphikile ke lokhu njengoba ke ethi ke ukulungele ukubhekana nalo ke leli cala kepha ke ubone ke ukuthi ke lona leli cala kusekuningi okusamele kwenziwe ngalo. Inkantolo engathi sifuna ukusebenzisa imizwa ifuna ukubalekela umthetho kodwa isebenzisa kakhulu imizwa okuyinto ke leyo thina singayibona ukuthi into ngempela kumele kube iyona erana idemocracy noma intando yeningi noma kuthiwa bangithandi kule nkantolo kodwa nami kumele bangiphathise ukubona bonke abantu abeza kule nkantolo basebenzise umthetho. Isinqumo nje esithathwe enkantolo sokuthi banginika ithuba lokugcina lokuthi ngishintshe ummeli kube ngiqala nqa ukuzocela ukushintsha ummeli lokho ngibone kahle ukuthi engathi seliganga omunye umhlathi. Ngithemba ngibona izinto abazilethayo ukhumbula ukuthi lona ungummeli akayena ucounsellor kufike kube khona ummeli nje ummeli bese kuba khona lo ubizwa ngocounsellor ubizwa ngoadvocate. Ngithemba ngibuka isisindo sefayela ngabona ngaleli icala liqine kakhulu lidinga nomuntu ongathi useqinile na ukhakhaya ngathi angingamkhiphi kodwa ngithasisele ngilethe omunye ummeli ngaphezulu. Ngesikhathi ke lona ke leli cala lihlezi khona lapha ke enkantolo ngenyanga ke uFebruary ummeli kaKhanyile washo ke ukuthi sebekulungele ukuthi ke qale ukuqulwa lona ke leli cala. Lokhu kusetshenziswe ke uye ke umshushisi njengoba ke ekethi ke lokhu kubambezela ke namanye ke amacala. Mr. Matumane has indicated to you right now that he will do his best today to send up the documents to the attorney, which means that the attorney doesn't even have the documents at this stage. We are now being told that the advocate can be here on Friday, but there is no guarantee that he would be prepared or ready to start. And 2 weeks of court time that was set aside for this matter has been wasted. uKhanyile kuzokhumuleka ke ukuthi uboshwe ngonyaka owedlule njengoba ke ebhekene namacala ke okugquzela udlame ke olwaholela ekutheni abantu bayitapele ezitolo ngesikhathi ke kuboshwe loyo owabe engumengameli wakuleli uJacob Zuma. Kuzokhumuleka ke ukuthi ngesikhathi uKhanyile evelile khona lapha kwadlala ke wona ama video ayemveza ke khona ke eqhuzela abantu noma ke enza izinkulumo lapho ke ayenxa abantu ukuthi ke baqhubeke nokushisa ama-trucking. Khona manjalo sesikhuphukele ema-26 isibalo sabasolwa ngokubhebhezela izenzo zokuyitapela kulandela ukuvela kwabanye abasolwa abane namhlanje okungumenzi Blose, Matthews Njonjo, Mthokozisi Gwala kanye ke noSiboniso Ngubane. Abe-NPA baqinisekisile ukuthi omunye kulaba uyilungu lombutho wamaphoyisa awa-SAPS kulindeleke ke ukuba babuye enkantolo mhla zingama-26 kanye ke nalaba abebevele ngeledlule. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Vubu ngiseThekwini. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube unxusa amabandla ezenkolo ukuthi abungazi iqhaza elibanjwa abantu besifazane njengoba kuyibona abamgogodla wakho konke. Uthi nabo njengohulumeni bakubeka eqhulwini ukulekelela abantu besifazane ukuba bavule amabhizinisi abo. Ukusho lo ngesikhathi ehambele ibandla labapostoli eLandscope eMgungundlovu okuyilapha bevakashe khona okokuqala nje obesanda kuqoka esikhundleni akuso. Unxusa abaholi bebandla ukuba bakhiqize izinto zabo ukuze bezokwenza inzuzo badale namathuba omsebenzi. Njengoba lakuleli libungaza inyanga yabantu besifazane, undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube uthe amabandla ezenkolo kumele aqhakambise imbokodo. Abantu abayinzala abantu okuyibona abaziyo ukuthi uma ngabe kulanjiwe la ekhaya kufanele bahlanganise babhukule bakwazi ukuthi abantwana badle umndeni ukwazi ukuthi ungalali ungadlile. Ingakho njengohulumeni i-commitment yethu ukuthi kufanele abantu besifazane sibancede sibasize kakhulukazi ukuthi bangene emabhizinisini amancane namakhulu. Abantu besifazane kube yibona abaphambili nasekutheni uhulumeni abasize ngeinsiza ukuze bakwazi to grow their own businesses. We wish to support but also commit that our commitment of working with women in our province to ensure that we grow our provincial economy, but also to ensure that many women are able to feed their families. Many women are able to grow our families to be the foundation for our nation. uDube-Ncube
Uthe ufisa ukubona imali ibuyela emabandleni yenza umehluko. Ngiyafisa ukubona ukuthi iphi factory yaleli bandla la ekhaya Mpostoli ngoba angifuni mangibuza ukuthi iphi factory ebese ningikhomba kwabanye abantu ngoba angifisa ukubona imali yethu iya kwabanye abantu. Ngifisa ukubona imali yethu lapha silapha kule nkonzo ibuyela kule nkonzo ukuze ikwazi ukufukula ibandla likaThixo. Kuyinkolelo yethu ngempela ukuthi uma ngabe singaka nje la uma ngabe ifactory yethu ingaba khona Mpostoli ingakwazi nanokwakha lendlu kaNkulunkulu esifunayo. Uqhube wathi bazibophezele ekusebenzisaneni namabandla ekuthuthukiseni imiphakathi. Sizibophezele ke nathi ukuthi siyafisa ukusebenzisana nebandla kakhulukazi even ekwakhiweni kwamathuba omsebenzi, even ekwakhiweni kwengqalasizinda ekufanele yakheke lapha ezindaweni. Siyazi ukuthi indawo ezinjengale indawo zamakhosi ezisasalele emuva kakhulu esifundazweni saKwaZulu Natal ngokuba khona kwentuthuko. Sizibophezele kakhulu ukuthi kusuka la kuya phambili asibambisaneni sakhe iKwaZulu Natal ibe ngcono. uDube Ncube uvakashele leli bandla okuhambo lakhe lokuqala okulokuya emphakathini selokhu engenile ehhovisini likaNdlunkulu. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngiselandscope eMgungundlovu. Mbukele ke sithi ishelele ezitolo siyabuya ungayindawo. Siphinde sikwamukele embukele indabeni ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Ihlukene phakathi Indlunkulu Kazulu. Lingene enkantolo icala lika Zuma. Lihlehlile icala likaBonkosi Khanyile. Lukhulu usizo olubhekene nabantwana bakwaKhwane emthwalume esigodini sasesiqungeni ngemuva ukuthi kuhlehle umngcwabo kamama wabo. Induna yesigodi inqaba ukuthi angcwatshelwe kule ndawo abathi bayithenga bayikhokhela kwasekusala ukuthi babekwe kuye ngokusemthethweni. Unalede Mkhungo oyilunga lomndeni uthi bazwe ubuhlungu induna banqabela ukuthi bangcwabe udadewabo ngoba ithi ababekiwe ngokusemthethweni. Ekhuluma neziko lesindaba Unalede uthi induna ibayalela ukuthi baphume baphele kule ndawo nesidumbu nokumanje esidove emakhazeni swela indawo abangangcwaba kuyo njengoba bengenalo ikhaya abahlala kulo behlala emqashweni. Kuphoqeleka ukuthi bawugqiba umgodi ababezobeka kuwona umama wabo abantwana bakaMkhwane esiqungeni emthwalume. Lokhu kuza ngemuva kokuthi induna yesigodi ibenqabela ukungcwaba kule ndawo abathi bayithenga bayikhokhela. Unaledi Mkhungo uthi bahlangabezane nezimbila zithutha ngesikhathi bezofihla udadewabo kule ndawo. Yathi induna yesigodi ngeke bakwazi ukungcwaba kule ndawo ngakho abahambe bayosidla isidumbu. Indawo yakhe udadewethu ayithengelwa undodana wakhe. Kwawukuthi ubengakabekwa. Induna ikade itsheliwe ngodaba yaya koncengwa. Yaba umuntu engazuthi iyavuma sathatha ukuthi ngoba induna seyazisiwe sizohamba ke siye kofihla. Yafika yathi umgodi awugqitshwe akekho umuntu ozongcwatshwa la. Sawugqiba ke umgodi ucela simthathele lo dodewethu siphume nawo. Baba mawuthi asiphume nawo sibani besifazane senze njani ngalesidumbu wathi akahlangene nalonto yena masibona asihambe siyomqoba simudla. Omunye wabantwana bamama ukhala ngokuthi isidumbu sikamama wakhe aseke esimene sikahle njengoba ephoqelekile ukuthi aphindiswe emakhazeni. Kusilimaze kakhulu ukuthi sihluleke ungcwaba uma wethu after ukuthi umasipala ukwazi ukusisiza. Silimele kakhulu okwenzekile besingakulindele and kutheme kwenzeka sibantu besifazane sizingane futhi nathi sisiziwe sixhasiwe ilawo bantu besifazane esasihamba nabo besisiza besibambisa lona ibhokisi. So akubanga lula ngoba kuze kube manje akaze kube lula ngoba ehleli emakhazeni esephinde waphinda khona futhi okwesibili ekubeni engasekho right vele esedemejekile. Ubese veza ukuthi nomndeni abakhule bazi ukuthi owabo ubahlamukile wabakhomba kwesinye isibongo. Khaya siba u11 hlala thina sihlala emqashweni ngale sirenta kuona u350. Simo senhlalo asisihle kahle ngoba even ngisho ulontuzane umndeni yethu esasazi ukuthi umndeni wakhe uma iwona lo osojikele usitshela ukuthi akuwona umndeni kahle umndeni wethu wakamaphumulo.
nje kwaba umndeni nje into evele yafa and siyacela ukuthi sisizakale ngokuthi sikwazi ukuthi sithole le yandawo yabhudo weseyikhokhele sikwazi ukuthi siqoqane sihambe siyohlala khona nezingane. Imizamo yokuthola ukuphawula kwenduna yesigodi ethintekayo kulolu daba ayiphumelelanga. Imiyaleza bethunyelelwa yona akazange ayiphendule. Kushaya isikhathi sokuthi siye emoyeni umasipala wasemzumbu uthintwa uthe basanezingxoxo nobuholi bomdabu bakule ndawo ukuzama ukuxazulula udaba lalomndeni. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisemthwalume. Izoqedelwa ngasekupheleni kwenyanga inkomfa yokuqhubeka kokukhethwa kwamalungu esigungu esiphezulu se-ANC kwisifundazwe sase-Northwest kulandela izinkinga ezibe khona kwagcina kukhethwa ubuholi obuphezulu kuphela. Ezinye zalezi inkinga kube unqatshelwa ukuthi ubuholi obubambile bungavoti okugcina kuxazululwe inkantolo yabanqabela ukuthi bakwazi ukuvota. Uqala ngezinxushunxushu kwalenqunguthela kusukela ngosuku langolesihlanu kuholele ekutheni ingapheli ngosuku obekuvunyelane ngalo nokuphoqe nokuthi umengameli wezwe uScyril Ramaphosa angabeseza ukuzoyivala ngokusemthethweni. Owe-ANC kuzwelonke uthi babavulele icala abasola ngongtshontsha ama-accreditation ezithunywa okube ngezinye zezinto ezibambezele inkomfa. A criminal case has been opened against those individuals. Fortunately, there's also footage, and we hope that as the organization will be able to exercise discipline over and above laying criminal charges against those individuals. Umonkonyane uthi sibaphoxile lesenzo kodwa akuzogcina ngokuthi bavulele icala abakwenzile kodwa futhi bazophinda bebathathele nezinyathelo zangaphakathi eqenjini. And we are quite disturbed and we want to condemn this because it seeks to undermine a process that the ANC has invested a lot of time on and a product that seeks to ensure that there is transparency and most importantly we accommodate everybody to have a uniform and a standardized manner of accreditation that is tight in terms of security. So there are people who do not wish to see systems of the ANC running in a very smooth way, but I think the ANC has actually been 3-4 steps ahead of them. Ongosihlalo mosha kulesi sifundazwe uthi bazoqalisa uhlelo oluzoqinisekisa ukuthi izinqumo nezinto abazenzayo balandela imigomo yalenhlangano. We are also going to develop a program for the next 4 years. And once we have completed that process, we shall with confidence come before the media, before members of the ANC, and before the nation and say this is now our program which will be our plan for the next 4 years. And of course, that plan will be centered around the SMART principle. Kulenkomfa kugcina ngokukhetha ubuholi obuphezulu ngenxa yezinkinga bayibekela ukuthi baze bayiqedele ekupheleni kwenyanga. Unono Maloyi uthola amavoti angu-370 ehlula uBushmape ngo-294. Lenkomfa ibivula usekela mengameli uDavid Mabuza kanti okunye okwenzekile ukuhoxa ingeneleni umbango wesikasihlalo kukaSupra Mapelo nohoxa ngemzuzu yokugcina ngoba ethi amagatsha amfuna ngenele esikanobhala kuzolonke njengoba nenkomfa ilindeleke ihlale ngoDisemba. Kotebo Sibisi eThekwini. Bukela ke sithi ishelele itolo siyabuya ungayindawo. Siphinde sikwamukele embukele indaba enzi 1KZNTV ake sibhekele zo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Ihlukene phakathi Indlunkulu Kazulu. Lingene enkantolo icala lika Jacob Zuma. Lihlehlile icala lika Bonkosi Khanyile. Mbukele ke sibheke kwezomnotho.
Irandi lu-16.31 maliqhathaniswa nedola, libu 19.74 maliqhathaniswa nobhondo, libu 16.69 maliqhathaniswa ne-euro, kanti igolide lona libiza 1,787 US dollars 5 cent i-ounce, kuthi olungahluziwe ubu 98 US dollars 15 cent umphongolo. Mbukela sibheke engosini yezemidlalo. Kuvalwe ngehlahla kwizikunzi zaseSoweto kuyi-Kaizer Chiefs kanye ne-Orlando Pirates ngempela sonto njengoba omabili amaqembu ethola isibhaqo kwimidlalo ye-DStv Premiership. Izibhofana zibhudluzwe kabuhlungu iMamelodi Sundowns ngamagoli 4-0. Amagoli eDowns avalelwe nethini uPeter Shalulile amabili, uCastino Sereno kanye noNazir Abubakar. Ngakolunye uhlangothi ezimnyama i-Orlando Pirates iguqiswe ekhaya yiChippa United ngegoli elilodwa eqandeni. Mbukela kasibheke isimo sezulu esingalindeleka. Bukele singake besikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.